Okay-ke playtime, hhayi igama lalesikebhe esincane u-playtime esifikile esinenkinga. Ngokubona leli bhokisi phansi belila lilide. Manje mnyanzo lesi sikebhe ukhala ngokuthi lesi sikebhe singena amanzi, kodwa inkinga esiyitholile sithole ukuthi le shandisi yabo le yile nto le ifaka amanzi, le nto le ifaka amanzi la ngaphakathi, kanti nala bebesikrufelile. Manje uma usikrufele la kwi-floor amanzi ebengena la. Leyo-ke inkinga naleli bhokisi belilide, yabo. Ngikhathile nje la seli-right kahle sengizolifaka la leli bhokisi leli ngilifabhahlase ngilinamathisele phansi, ngivale zonke lezi mbobo kanye nalaphaya. Then kuzoba nala ngikhathile la kumele ngivale la kube straight, ngivule umnyango ngapha njengoba ubonayo. Thula-ke ukuthi du, uzobona ngevidiyo elandelayo-ke sengikushayelile ukuthi ngikushayela kanjani umsebenzi mina mfana wami.